Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami. Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani? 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 Iphupho lami loveza kanjani Bengisalungisa amagciwane. Mntanami ngiyaphathana. Kambe uSinini unamhla behambe. Mama, uSinini uhambe lama notes ami e-English literature. Angiwabona, angikwazi ukuthi umuntu abedinga nema-notes. Hayi wena-ke uyaphathana mntanami. Kungela mama. Isikhathi sonke lesi shuwa ilanga selinje. Bengidinga bazangenzela iplani wami. Kuyafana ngilesikhundla esikolweni, sabatshela ukuthi bengenza okunye bengidobhisa form one iphepha. Lakho kungcono ngoba kade sakusatshaya isikolo. Thina vele ongeke ungene ilanga Mama seliqedile. seqalile. Mama seliqalile. Ah, hayi ah, mntanami. Abanye kudala banaba kudala behambe. Mama sengihamba. Alright mntanami. Baba, Yo, phela. Ake kwahamba esikolweni abantwana bahamba. Ngisalungisa izinto zami. Awuqedele isikolo lapho uhlala la. Eh, alithisi ilanga la ngikhona. Ah uyaphathana lo mntwana. Kade uSinini bahambe nini? Bahambe kudala vele. Manje yena wayelokhu la. Hawu isihlobo hayi lapho uyakhula khona sure. Hayi ah. Ngangithi ngedwa kanti lawe futhi. Hawu baba. La kuhlale la. Lufuzo. Lufuzo. Eh ah. Mntanami uyahlala ulele. Ngabe lizofezeka iphupho lami? Eh, kade ukhona. Ah. Ngikhona ngaya ngathi kusele kangaka. Angeke ngizilalele lapha mina. Alala kuze kube nje mgeni. Ya. Hayi hayi. Ungalali ngathi kakho. Hayi kuyazika lokho. Hansi. Kanti uyavuka. Wena qala uphume phandle ubhodabhode lawe. Uyakhutha abanye abantu balala bedabala bewise lezimali. Uyakhutha ukudobha izimali. Uyavuka ubhodabhode ukuthi ubuyele usuyalala. Umuntu kalale lale lale okululele kusukisela izolo. Akulalwa njalo. Uyalala la mase kuphuma uvuke la ubhodabhode phandle la uyele kuyelala. Eh. Ungalala ulale ulale sure. Hayi hayi. Ke uthi kusuzangilalanga manje. Ngenxa yani? Ngizathi mama bathi usungakufoni. Eh, uhlupho yini? Hayi phela ungalala akwenze kahle uzagcina usugula. Yikho kwadala ubusuku ukuthi umuntu alale. Khona kwenza ungalali kuyini? Angikwazi kumbe nayithi impilo kumbe kuyini kwaze amaphupho kade ngisiba lawo so namuhla. Benzima. Kuyini? Tshela mina phela mntakathi. Angikwazi bathi sengumana kumbe bengiphupha. Okunye kuwumani ndale kwaze kwazi. Bekusebusuku. Oh. Yini uhlupho kanti? Bese ngiphuphe ngangise-South Africa khona le ngibotshwa futhi. Yazi indaba yokubotshwa le ngisayizwisisi ngoba indlela engabotshwa ngayo kakhulu ngise-South Africa. Ngase ngiphupha futhi ngibotshwa. Laphana ngibotshiwe sibili ngaze ngazokhitshwa ngubaba sibili onizalayo. Angikwazi ukuthi kutshoni. Hayi khona ngiyakuzwa. Ukubotshwa mbi ukuthi wabotshwa kakhulu okunye anti kuthiwa ukuphupha kuyabe kuyikucabanga but uma usufake kababakho uyamazi vele yena. Mama. Hayi ezabo mpangazitha. Selikhuluma ezinto ezomdumo. Alright. Umndeni ayingeni. Yebo. Baba. Nami ngihamba nami. Nami nje Namhlanje ngihamba. Bengicela please esikolweni. Please don't surprise me. Lana baba Uyabhala this year. liyakwazi. Liyakwazi ukuthi I'm always number one at school since grade 1. Ungandisappoint lo mama wakho. Sikufisela into enhle kufanele ube lawyer or something. Hayi lokho basebenza ezitolo ama-bakery. Baba lani likwazi kuhle vele. Iphupho lami ukuthi I had always wanted to be a lawyer. Sengiwu form 6 manje ngenza ama-arts. I will make you proud, baba. Fisela konke okuhle mntanami. Uyazonda umama wakho. Uzile suka. Izinto ezakodlodlo. Hayi lapha angithi baba siyabe so sikhuluma please. ezakithi baba. This year make me proud mntanami. If you pass lami ngizokusurprise mntanami. Anti vele baba lathi liyangithengela i-iPhone. Hayi, iPhone okuncane lokha. iPhone okuncane ama-starter nje. Ungapasa ngizokusurprise nga something lawo you will never forget. Bafana into engazifuniyo no. Antshe bona abana wakho manje bahambile esikoleni already. Ba serious ngesikolo. So bangabona wena udlala lawo bazodlala nje. Anjani madlodlo? Ubaba ukhuluma nzima kangaka. Hayi, ngikhulumela nje ukuthi nje umuntu oyintombazana antshe ngiyakubona usukhulile. Khona manje ngiyakubona uhamba late. Hayi mina uthando engilalo ngolwakho kuphela Dlodlo. Vele abafana angibafuni. Nxa bengibona babona isaka lembambayi. Lazi ubatshele ukuthi abafana labo ukuthi umdala udlodlo uthela isibhaxu. Lapha ngcono ngihambise esikolweni manje. Ngoba la ngifuna ukuphuma ngapha ngifuna ukudlula ngale ngibona abafana laba manje. Alright. Ah, Mama. Yiyo into engihlukumezayo. Kumele ukuthi ngokuhle baphela vele ebusuku bona. Babakho. So, hey, ngisuka ngicabanga yazi ngiyafisa ukuthi ngabe ngiyahamba ngiyefika. Uyakwazi. Kumbe usaphila kumbe sowafa kumbe wadliwa umhlabathi kumbe kwathini. Hayi, nami nje mntakatata ngikwazi angikalwazi. Hayi. Izethe lwazi njani mamncane? Mina ngangimncane izinto zabosisi. Hayi angizazi. So ukuthi vele azange alitshele vele. Yazi into engiyikhumbulayo. So, into engiyikhumbulayo, ngikhumbula lapha nomama ake wathi, ake wakhuluma manje. Thini kanje lapha? Wathi ya sisahlale emagwegwe lapha. E-Old Dundee. Kwangani kuthiwa ugogo wakho laye wayengathi balokubonana belokukhuluma. Lawe yabazi abadala kwesikhathi enye into ingaqondanga lawe. Lakungela ndaba. Wayengani kuthiwa kulogogo wakho emagwegwe mani. Eduze nje lapha sasihlala khona khona ba. Nami sasihlale othi duzane khona bangazi kuse West ya. Ngathi logogo wakho uyabazi. Umuntu angazi kahle ngendaba le. Mama. Abathi labo mani usisi lawo lolunya mani. Hayi. Hayi ngoba mina phela ngisakwazi bethi vele impilo manje ifuna ukuthi ngiyenzeke. Usisi engakaze kuthi phela vele akwazi ukubuza. Ngiyambuza ngisithini? Ngiyasukela ngithi ubaba mimbani. Hayi ngoba yabona phela ngingakhumbula indlela ebengibotshwa ngayo ngesikhathi ngise-South Africa. Umsebenzi ngingene namuhla usunyamalele. Hayi buhlungu mntakadade impilo yakho le hayi. Kwesinye isikhathi phela phose ukuthi kulesandla somuntu phakathi. Akhona ukukhula usukhulile sokumele ukuthi ngavele impilo yakho iyabonakala lapho iyakhona. Yazi Uma vele kunje hayi. Ukuyanyathela egumeni likababa kuyazi ukuthi lakho kungumuthi. Ngiyangizwa abadala besitsho njalo. Ye, isintu vele sitsho njalo. Sivuma khona okho sibili ukuthi obaba vele uma wazange ubekwazi. Manje uma la ungawusixoxisana nomamakho, ah, kuba nzima, but into engiyikhumbulayo, umama unolwazi sibili. Yani into engamuzwa sibe ekhuluma ngayo ngugogo wakho zababa. Ya, lokho ake ngamuzwa, but ubaba wakho yena ngokwakhe nyama, hhayi, aze umuzwe vele bekhuluma ngayo ukuthi kumbe wayenje, wayenjani, hhayi. Mhlawumbe vele. Usisa khona futhi lekhaya wasuka kudala, nathi ngisesemfitshane. Hhayi, amathuba okuthi ngikhe ngixoxe layo ukuthi kumbe sisi umfana kanje, hhayi. Mina ngiqale sitsho ukuthi ugogo Manyoni ungani ulolwazi lalaba bantu laba, ngicabanga ukuthi sikhulume la. Kukhona memezayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami. Ifoni yami ambeka la la. Ngibona ngaliphethe. Oh, uthi selendlini. Basiziwa. Basiziwa. Oh, ambhekele ifoni yami lapho phezu kwetafula ngani ngitshiye kurapha endlini. Angiboni la. Ubufuna khona ukuhanjiswa ngemota, mntanami. Abahlala belate kuphela. Lami ngizabe sengilate endaweni zami. Bye bye. Madlodlo omuhle. Alo smart, ube representable esikolo. Ubonakala ukuthi umuntu akadlodlo. Hayi, kuba ngani. But into yakho kuba late esikolweni leyo ayimphathi kahle. You have to be punctual. Uzaba late kwelinako i-exam. Yabona manje imali esizibhadalayo is too much. But ngiyakuthemba wena. So please, ngicela ungadisappoint, mntanami. Ungayenzi njalo umntwana wakozikhala. Lo mntwana nazi waye-bright, but uyabona ukuthi wayenzakalani? Uyabona ukuthi wathi seku-form 6 wazithwala. Wathi i-career yakhe is That can gone. never be me. Ngeke. Ngeke. I-career yakhe yahle ya Ayi-inspiration yami, shem. Manje uyabona ukuthi kunjani manje. So she has to go back esikoleni again. Iminyaka ngapha iyahamba. Yabo? So please, mntanami, be serious ngesikolo. Njengakwakathesi sisenza ama-project, so i-Wi-Fi lijusile. Eh, right. Le isusa vele automatically. Ah, vele asabhadala, bahle badonse bona. Awule bhuku olishota ngalo unjena. Kule bhuku elingekhoyo. Anje angifuni mistake so. Angifuni mistake. Ayakuthembisa. Unyaka lo uqede. Lathi kodlodlo sibe le lawyer, accountant, yabo. Yes. First lawyer. First lawyer kodlodlo. Silaba. Thina sayahluleka singoyihla, nje yabona ukuthi sisebenze eGoli. Sisebenzela lini ukuthi libe right. So lina kufanele make sure ukuthi into eliyenzayo iba lekusasa elihle, mntanami. Eh. Lokuluka ngicine sengasaluka ngizwa. Ah, lokhu ngokwakho lo mama wakho, mina ngike indawo ekulukeni. Imali umama kasoze enginike, kodwa baba imali andiyamazi umama. Alright, ngizomtshela kakunikeza. Lokho kwenwele uzakhuluma lo mama wakho, uzakulungisisa inwele, mina angendawo inwele. Okay. Ngiyabonga. Alright. Nginovalo. Uke wahlangana lazo, uke waya khona le nto yangifana ngifuna uyayazi. Ngibele even ukuzama isintu sibili sibe siyefika ebantwini ngathi kuyavuka. Hhayi, ngoba sengikhathele mina. Ya, bona kwesinye isikhathi bengakuncedisa ngoba Hhayi. ake ngizwe umngane wami laye ekhuluma ngomntanakhe la wakani njengalolu into zabobaba, yena loo wayeseyendile ukuthi azale athu, so kwangani esintwini kwathi kufuneka kwakuthiwa kubanjwa bonobaba bona laba futhi, kodwa shuya lathi umama silolunye ukuthi ungazala umuntu uqeda lapho umfihlele ukuthi ubaba wakhe mbani, alulunywa lenyoka lolu. Angikhathele mina ngempilo mina. Yazi phela isikhathi uyabona kungcono ukuthi ufe kube kawani. Hayi, kadade ulahlambuleko ngokuswela, hhayi lokhu. Kanti uyakusaphilelani? Hhayi, lokhu ufana naye. Khathesi angisebenzi, umsebenzi awubonakali. Elokufa, hayi, ithi ngazama ukudinga iy'namba zomngane wami la, hhayi, elokufa, hayi. Hayi, ukufa kungcono phela. Hhayi, ukufa vele akungcono. Ngiyabe ngingasakuboni ukuhlupha izandla zami khathesi zinjani ma zinje so sezilemzila ezankosi ngokubotshwa. Hayi mntakadadewethu. Umsebenzi ngiyawuthola sibili umsebenzi olemali 2 days sengimisiwe. Hayi mntakadade, hayi akwenzakalo. Ithi sizame elinye icebo. Khathesi Mina izilongo ngiyalala. ezimphila. Nezilongo ezimphila ngisawadla amabele antsho. Ngiyakuthembisa mntakadade sizazama sibili ngendlela zonke. Khathesi nxa ithi ngiyalala kuyangifikela lo mdala ephutshweni angikwazi ukuthi kutshoni khona. Kufa kodwa hayi. Kufa singakufa. Akufa Kufa kungcono. hayi hayi hayi. Lento ngisaphila asizame khonokho engikutshoyo. Alright, Ngibona so- uzame ukufonela umama. Ala njengoba nje ngifonele siqala ukungitshela zakhe so hayi. Hayi. Alright ke sizahamba enyangeni le engakayizwa umngane wami. Ehe. Khona sibili ngoba umntana khathesi ngikhuluma nje sola abantwana ababili. Wamenzela sibili wamenzela wahamba wanyathela khona ngale ngiko. Khathesi yonke into sihamba kahle. Ngethemba sibili lakuwe ukuthi hawu bantu usuzwile sho. Ah sengikhathele. Usuzwile mntakadade. Sengikhathele. Ngiyakubona ngendlela futhi osukhule ngayo. Hayi hayi kumele ukuthi ngala khathesi impilo yakhe ye-direction. Ngathi kuyabonakala ukuthi uyabe vele. Khathesi kunje awulalani. Lokhu kubotshwa lokhu kubuya ungelayo ule-tennis seliphelile. Hayi hayi kubuhlungu mntakadade. Kaloku kubuhlungu. Alright mama Ncane. Sizakusukumela. So lina zamani ukuthi likhulume la mngane wena lo. Sizakusukumela. Lokudla khonapho lokhu ungakadli lokhu uzivale endlini asenze ngadla ngaqeda. Mamncane ngizabona lo. Hayi hayi ungayenzi njalo. Ngizabona. Impilo vele kayimi khona lapho. Alright. Ngizazama ukufonela umngane wami ke kanjeni ngogogolwana. Ah ah ah. Awulangikwazi yakho. Hey. Ini? Khamani ungasadli uzakufa ukufa okufunayo. Avele ukufa kungcono Hayi nalokho. hayi hayi. Ukufa kumncane. Hayi hayi. Ukufa kungcono vele kunale mpilo engiyiphilayo. Hayi kufeni ke vele lapho singafiki lapho. Ah. Hayi kufeni hayi. Akufa kungcono. Hayi, hayi. Ngabe sengifike khona. Hayi hayi hayi. Ungenzi njalo mdeni. Wena mfana wena. Afana nalo. Siyakulungisa lokhu mana kuna nto ehlula ukulungiswa lapha. Mdeni. Inhloso yami, iphupho lami, inhloso yami. Kade wangena utsha ukhweli usuke ungakhulumisi uhamba njani? Hamba inyawo mama. Aliboni? Kade ungubani wena mfana wena? Ofika lapha engathi awulanhlonipho. Ngithi ungubani ufunani lapha emzini wami ufika lapha inhlonipho ungayithwalanga wena mfana wena. Ihlonipho iyathwalwa. Kade wena mfana unjani wena? Uzofunani la emzini wami? Funa usihlobo. Ufuna usihlobo? Eh. Usihlobo kakho la. Unga. So mina ungambuza ukuthi usihlobo ungaphi awukhulumisi awunjani mina ngahamba ngilandela lo sihlobo. Ngihamba ngilandela lo sihlobo mina. Kakho usihlobo la. Unga. Wena ufunani kusihlobo ubonakala ngathi ufuna nje into ejahikileyo. Hawu uthi ufunani kwazi. Ungubani wena? Ibizo lami mina. Ufuna ukuzibi mfana uma usoze ubuye lapha emzini wami la. Yabona lapha kukwami lapha ke mfana. Awusoze ubuye lapha emzini wami ubuye ngathi uzongitshayela umthetho. Lapho uphendula mina konke engikubuzayo. Ibizo awungitsheli. Isango lelo livulelwe ngubani lo mthetho ongelawo? Ngizivulele. Usihlobo ke kakho lapha mfana. Hayi hayi hayi. Hlobo 3 days ngifika la ngimdinga kuthiwa kakho njani? So la lokho uchaza ukuthi ngichaza ukuthi mina yimi esengifihla isihlobo. Eh, Isihlobo kakho lapha mfana miziphumele. Ufuna usihlobo. Ngaze ngibizela bomakhelwane. Ababizeni unampuma usihlobo engekho. Kanti vele unjani wena mfana wena? Ngimnyama kodwa ngiyageza. Hayi mina ngifuna usihlobo. Kanti yini le ngaka vele uyidingela isihlobo? Hayi akwaziwa yimi lokho. Njengoba usithi wena usufike kaningi lapho umdinga usihlobo ungamtholi. Uzofunani kusihlobo? Mama khipha usihlobo. Lo ngumuzi wami lo wena mfana wena. Lapha lingeke libuye lapha libuye lizontshayela umthetho emzini wami la. Hayi hayi hayi. Mina ngumasiziba mfana wami umfazi kaDlodlo. Hawu dlodlo. Kanti mfana indaba engathi awula mthetho so. Mama kodwa lezo into engitshoyo kodwa ukuthi Ngiyakuzwa mama. Ngiyakuzwa. Lena ngana lizwisisi into lengikhuluma ngayo le. Ngiyayizwa. Ayi ngiyayizwa futhi ukuyibona ngiyibona. Kwenzakala emehlweni akho. Ngiyafisa ukuthi ngiyefika lapha ekhaya. Mhlawumbe izinto zingaba ngcono. Yikho phela ngathi ngiyamdinga phela ugogo. Ngifuna ukumfonela imbuzi ukuthi ebekhona nini ekhaya. Ngizamfonela phela. Ezinjani? Fonele khathesi, ngifake khathesi ngenzeni. Mamncane mina kangikwazi ukuthi mina into engiyifunayo phela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyefika mina ekhaya. Ngiyakuzwa phela. Kama isinzi noma ngathi le mali kayikho futhi. Manje ngenzeni alright? Hayi mamncane bonani plan, bonani plan. Manje siyemuntwini, siyekumama, sibonela umama adinga ugogo wakho wena uyamazi mina angikwazi but ngiyafisa ukukusiza. Qini. Hayi, vele ungakhali indoda ayikhala ayikho into ekhalayo. Indoda ayikhala kodwa uma sekubuhlungu wenzeni kulokhu uthule. Ah mina vele sengifuna ukuhamba, mina sengifuna ukuhamba. Uyahamba uye ngaphi? Alright. Alright. Mina manje angisakwazi phela. Alright, sizamfonela gogo ntambama. Nini? Ntambama, Ntambama futhi ngiphinde ngingalali futhi. Hayi mamncane. Hayi mamncane. Alright, wena alright ngisusa kufuna senze njani? Ngikhathele mina into engifuna phela ukuthi ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyefika ngikhaya kubabami. Uzahamba. Nini? Khathesi angilalutho, angilani, ngiyimi nje kuphela lebizo. Lalelo bizo kuthiwa bheka umdeni kayise. Yiwuphi lowo mbizo ngoba lokho usodla umuzi kababa sengifuna ukuthi ngihambe ngiyebheka umuzi kababa khathesi. Angisakwazi mina. Ngiyakuzwa konke. Kubuhlungu la kimi, lami kubuhlungu. Ngokubona la uhlupheka kufana nokuthi lami ngiyahlupheka. Hayi. Lami ngizwa ubuhlungu, angeke phela lami ngiyajabula la uhlupheka. So right sizazama asibone right la kusasa ukuthi liyaphuma la. Mina vele ukuthi kuyakuhlupha vele kangiboni kunini lapha endlini ngabuyi lokhu uzongikhathi ngibe ngikhona mina uhamba njani? Ngabe ngifile ke endlini khona. Awu uyabulawa yini mhlakadadewethu? Sizakuzama lokhu ngeke usehlule. Bekezela right ngiyakwazi ukuthi ubekezelile iminyaka yonke le bekunzima. Kodwa kwakhathesi bekezela. La khathesi kusanzima, konje bekunzima. La khathesi kusanzima. Soze kube lula ngaphandle ukuthi ngize ngiyefika kubaba. Wangenza wangenza lapho khona yena uthini. Right sizazama right mama sifonele ugogo wakho. Alright senzeni. Ngenzeni alright khathesi. Kade lokhu likhona ukuthi kulomuntu elimaziyo, lo muntu alimdingi ukuthi ngibena simthola njani. Ngiyamdinga ngwana made ngikhuluma la khathesi phela ngizambuza alright khathesi akuna network. Okay, alright mana ke ngizama inamba zakho. Abantu akuna network. Hayi. Alright mana ngibhale this point. Hayi. Be man alright mana ngirekhode. Ngani? Akungisize lapha, akungisize, ngicela ungisize sure. Akulayisela ugogolwana, thula, thula, zwana uyamphendula khathesi, thula. Akuzama ukuthi ngidingele umngane wakho lwana, inyanga yakho liyana. Mama, futhi into zabo sisi lazo. Uhlupheka mina yena uzihlalele khona uyazikholisela. Nanti Hey, ukukhala ngeke ukuncede ngalutho la uyindoda. Manje ukhala uzayenzani? Ungakhala uzathi ngoba baba hayi mnteni hayi lami ngizwa ubuhlungu njengakho. Hayi. Right now uyamphendula lapho ukuthi usengilayezela ukuthi ungabe sisahamba. Nini? Sihamba nini? Sasa. Iphupho lami lofeza kanjani? Umhlaba lo.